kuvele owesibili kuvele owesithathu hayi okay okuwesi-ke iloko sekutholakala ukuthi lo munye akusiyona nentombi ukuthi intombi hayi nje usisi kusho ukuthi wayethengile yena hayi laba ngaqala khona ukubona ukuthi hayi akuyena umuntu kusho ukuthi la kuningi kusho ukuthi okusenzo wait uzwa ngoba ukuthi uthengile ngibona imessage yasisi ukuthi kusho ukuthi lo mthengo loyo kugcine sekuba khona ukukhulelwa usisi yebo so what umithisa UMAHOSHA Sanibingelela ababukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Nihleli noLungster namhlanje sivakashelwe usisi wethu othikena kunodaba afisa ukuchaza ukuthi yini le yamshisa wasegcina sethi ngiyashiya mina phansi ngiyabuya kulomendo le phindele ekhaya. Sawubona sisibingelela nababukeli emakhaya. Hayi usisi uyaphuthuma bengisathi ngisakubingelela nje. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngisacela ungibukele lapha kwicamera ubingelela ababukele emakhaya. Usho ukuthi ubani igama nokuthi uphumaphi. Ngibingelela ababukele emakhaya igama nguNokuthula ngwangubane ngiphuma Olundi endaweni yaseMabini. Ha, phela Olundi la ngigane khona. Hayi ke kushuthi kuyahlanga. Usho ukuthi nami ngizobuya. Bangabe Usho ukuthi nami ngizobuya. Makukhona ingqinamba. Usho kanje? Yebo. Nokuthula Olundi kuphi sekhaya ukhule khona uzalelwe khona? Ngizalelwe khona. Uzalelwe khona? Yebo. Okay. Unokuthula uphume ekhaya kanjani? Bakhona abazali, unawo ama siblings lakho dadweni nabafowenu, omama nobaba bashadile, nikuphume ekhaya kanjani nje? Shuthi mina ngokuzalwa kwami ngizalwe umama oyintombi eqome eduze nje kungaphesheya kumfula kushuthi kwase kuyalotsholwa nje kwase kuphuthunyiswa umshado osheshayo. Usho ukuthini ukuthi uzalwe umama oyintombi? Ngizalwe njengomlanjana ngizalwanga emshadweni. Oh, awuzalanga emshadweni. Yebo. So kodwa ushado ubaba wakho. Uma wami ufike nami emzini sengikhona. Okay, wait. So lapha emzini kini kodwa ubaba wakho la mshadile. Yebo. Ukuthi nje bakuthole bengakashadi. Kuthole bengakashadi. Ngithe sengikhula mina uma wami cathi uhamba ngino 5 years emzini. Ngakhula sengikhula nogogo. Okay. Wakhulisa ugogo. So yena waqhubeka ushadile emzini. Waqhubeka yona wabuyela emuva kubo wayiphila impilo yakhe. Ima washiya naye emzini? Yebo. Hawu, na wabuya emendweni? Yebo. Hawu. So manje okay. Okay, so ubaba yena ngoba ukhulisa ugogo? Ngikhulisa ugogo. Isikhathi esiningi ubaba bengahlali naye ngoba ubekumuntu osebenzayo. Besebenzela kude. Behlala eThekwini nje isikhathi esiningi befika ngaleso sikhathi mhlawumbe makunemicimbi noma ezosibona kodwa nje akusiyo umuntu ebekade ngisondelene naye kangako. Nje bekuba ukuthi mhlawumbe mangivakashile engithathile ngivashile kodwa ube ushuthi washada nomunye umama. Okay. Kodwa ehlala naye khona la eThekwini. So kwakuphatha kanjani uzokuthiwa abazali bakho bahlukana ukukhuleni kwakho wasala nogogo umama wayiqhubela nempilo ubaba wayiqhubela nempilo eThekwini wena usele nogogo la? Wazizwa unjani uyintombazanyana ukhula? I'm sure nasesikoleni ezinye ingane ziyakhuluma zithi uma wenza ukuthi ubaba wenza ukuthi uma wenza ukuthi. Kwakungiphatha kabuhlungu. Angifuni uqamba amanga because khona enye into ebuhlungu uma ngabe abazali behlukene ile yokuthi kwesinye isikhathi
nomunye usuke mangabe kufanele uzwe istory sokuthi kwenzakalani mhlampe bekhuluma abantu abadala bebodwa ngalesikhathi mhlampe kugxekwa oyedwa njengoba ngangisekhaya mina ngithi ngangisalele ekhaya kabo baba kwakuthi makukhulunywa ngoma wami kube namagama abhlungu aphumayo as much as ngangekho close naye ngoba wahamba ngisemncane kodwa kwakukhona lokho ukuthi uma wami lokukhulunywa ngayo kungiphathe kabuhlungu yabo ukuthi khona amagama ashiwoyo. Ngiyabona sakulimaza namanje. Akukho mnandi isanzima. Akukho mnandi. Ngiyaxolisa kakhulu. Bathi-ke ake sizame ukukhuluma ngokunye-ke okwaba kuhle-ke akhathi usuhlangana nomyeni wakho. Ngiyaxolisa. Sibheke ithishu la. Please. Sorry. Yo, niyabonela babukeli ukuthi-ke na ezinye izilonda sesiyimbazi nje kanti isakhona ziyazwela. Kubuhlungu bona udadewethu bakanje exoxa indaba esiyadlula kudala kodwa isamlimaza namanje. Ngiyafisa ukuthi-ke nathi sabazali singenza kangcono for iy'ngane zethu. Singaqhubeka? Singaqhubeka. Okay. So umyeni wakho nahlanganaphi naye? Sahlangana nje esikoleni. Mangibuya esikoleni sasingafundi ndawonye. Okay. Yebo, ngoba ngangikuthanda ukuthi ngithandane nomuntu la esikoleni la ngifunda. Oh, so naqala ukuthandana esikoleni? Ngasasafunda sonke. Okay. Nagcina nishada nini? Sigcina shada ngo-2006. 2006 lapho ngo-2006 nishada nasenibanga kanani? Sasino-30. Oh, nasenikhulile. Yebo. So nayiqhuba le relationship naze naba no-30. So zikhona ingane? Sinengane eyodwa. Ingane eyodwa. Yebo. Okay. Kwaba njani uzwa ethi uzolobola usefisa ukukushada? Kuba mnandi nje wonke umuntu wesifazane uyajabulela nje leyo moment. Akekho umuntu ongakuthandi lokho nanokuthi nje kuba mnandi kuba ngazuthi khona into oyitholayo nje noma mhlawumbe uwine into ethize. Ngempela. Yebo. Bekuphethe kanjani umyeni? Kwakumnandi kumnandi emjolweni nje kumnandi nje yonke into ihamba kahle. So umama wamtshela ukuthi hayibo ma nangumlisa ethi-ke na usebona ukuthi akangithathe. Yebo. Wathini umama? Bayajabula umama nje beyibona iyona into abayithandayo leyo ukuthi umuntu uyagana. Yebo. Okay. So nashada umshado wesiZulu noma wesilungu? Sashada nje umshado omncane. Umshado omncane. Yebo. Okay, nashadela emakhaya? Kwakuyisesontweni. Okay. Yena umuntu onjani? Umyeni. Umuntu nje owayephansi ngoba ekhaya beqala ukumbona esahlawula ingane. Kwakuwumuntu obethi nje ayobe sukelwe yimina lo ngendlela alunge ngayo. Igebengu lezo. Sekugabadiya lo uqeda ngayo. Sibathi hayi lo uyobuqalwe uwe lo. Lo uyilungela uyobusukelwe uwe ke ngoba phela kubiye kube nakhona ukuthi amantombazana angubane anamakhanda ahlaza. Hayi ngizwa kahle kodwa ogabadiya lapho usuke buka ngama-angle ukuthi ngizoyihlephula ngakuphi le nhliziyyo. Angithi phela bona basuke bebuka le ngxenye le umuvele into umuyibukela kude. Akufani nawe uzobuseduze naye. Okay, yena ukhulele ekhayeni elinjani? Ngathi i-background yafana. Oh, yefana. So naye uma wakhe washiya emshadweni.
uma wakhe ngizothini bengashadile kodwa bebendawonye nobaba wakhe yebo kodwa enonkosikazi oshadile omdala beba ndawonye imake so ubaba wakhe benonkosikazi eshadile yebo so uma wakhe beyikhwapha ube umama naye wesibili kodwa yena engakashadwanga should beyikhwapha phela angazi-ke kophe bengekho emthethweni angazi ubemazi unkosikazi omdala bayazana ngoba baney'ngane nje ey'ningi ney'ngane zamama omdala ziyaxhumana futhi so but-ke na umyeni wakho kumphatha kanjani ukuthi uma wakhe akashadiwe kodwa uyaziwa emndenini wayengakaze akhulume ngakho lokho ngicabanga ukuthi ena nakho akukho mnandi akukho mnandi mhlambe kuba khona isikhathi la ufuna ukuprova khona ipoint ukuthi wena uzokwenza kangcono mhlambe nobaba wakho yabo kodwa mhlambe endleleni bese kubuye kuba khona lokho ukuthi mhlambe nawe khona la ulimele khona somehow la uqhamuka khona. Okay. So manje-ke umyeni wakho ube umuntu onjani emshadweni-ke manje emshadweni wenu? Qale kwaba mnandi bekumnandi nje nanokuthi-ke vele mangabe mhlambe usothandweni ezinye izinto uyaye ungayiboni ngoba vele usuke uvaleka amehla ngithi kuthiwa ena uthanda liboni. Thanda liboni dinga ibuko. Yebo okuningi-ke awukusheshe ukubone ngoba vele usuke ungekho ungakulangazeleli ukugubha izinto ey'thize until mhlampe kuze kube khona ama-red flag-ke athile ezokwenza ukuthi cha kuze kube khona into oyinakayo ukuthi hhayi ngathi akusenjengobani kade yebo kade kwenzeka. So wena-ke ushintsho emshadweni wakho uzudecide ukuthi sengiyashiya luqhamuke nini? Luqhamuka la mangabe mhlampe uqala kube khona izinto oyibonayo or umuntu esehamba ngabe uyahamba uyogeza isikhathi esiningi akahlukani nefoni umuntu mase kukhona into ayenzayo ifoni yakhe nje ngeke uyithole ifoni isendlini yena ephandle maye ephuma noma ngathi uyapi uyocama etoilet uhamba nefoni. Iyona nto yokuqala le kwenza ukuthi uqale manje ukusola umuntu nje akakhuleki ifoni yakhe mayingekho. So umkhubo omusha lo. Angithi usuku umusha uthothi ekuqaleni bekunganankinga ibikhala ifoni athi ngibambele yebo ubani loyo uzobuza kuwena muva nje ayisekho leyo nto umuntu ifoni mangabe kwenzekile ngabhadi thizeni wayikhohlwa miyaringa ugijima ebe inhlamvu ubheke efonini yakhe usuzoqala phela nawe ubone ukuthi hayi khona okushaya amanzi la. So naye waqala wenza lezo zinto lezo wabona ukuthi it's not make sure waqala wenza lezo zinto lezo kanti ifoni ufake lentuzane lezinto zenu ivulwa ngesithupha yebo ngathatha sonelele ngavula ifoni ngabuka ngabona ukuthi ziningi izinto zenzeka la mangabe ngibone kokuqala iphutha lokuqala hayi waxolisa nami kwaba khona lokho ukuthi hayi ngoba iphutha lokuqala phela nami akusikho ukuthi phela ngithi usuku uyaliwe mhlambe noma mangabe xoxa nibafazi bezosho ukuthi hayi ma umuntu wesifazane kufanele ube strong in yabo kufanele yebo zonke lezo zinto nanokuthi-ke khona lento leyo ukuthi mangabe uganile mhlambe kuba ngazi ukuthi manje yonke into ngizothini khona nalento ukuthi abantu bazothini yabo nje namehla abantu ukuthi nje uyitshela ukuthi amehla akugadile kanjalo ukuthi okay mangabe kuyaphela la ufisa sengazi ukuthi nje ngahlanze kuvela izinto ezinhle kuphela nanokuthi kuzothiwa weak mawusho ufuna uqala uzame nawe yabo manje yini nje ongayikhuluma eya stand out lama phone lo owayibona wathi yabona ke le ngayibona umjolo oqala yeah ngathi okay
wakhuluma waxolisa, hayi ngeke kuphinde kwenzeke, hayi-ke nami ngehlisa umoya ngobani phela nami umuntu ngiyamthanda futhi phela bese ngizinikela ngithi hayi makuphinde ngibone ukuthi hayi sengizohlala phela ngithi vele sekukhona sekuke kwenzeka sizohlala ngile ngide ngiyoluza efonini ukuthi akukho yini okusha. Hayi bokuzophela isikhathi usuke sakulalisa nje senzela ukuthi shuthi mangabe usebona ukuthi usumxoleli usuyabo seku-right userelaxile uzophinda futhi kushuthi phela vele inkinga phakathi ukuthanda amantombazana nayo okay vele owesibili kuvele owesithathu hayi okay okuwesi ke iloko sekutholakala ukuthi lo munye akusiyona nentombi ukuthi intombi hayi nje usisi kushuthi wayethengile yena hayi la ngaqala khona ukubona ukuthi hayi akuyena umuntu kushuthi la kuningi kushuthi okusenza wait uzwa ngoba ukuthi uthengile ngibona imessage yasisi ukuthi kushuthi lo mthengo loyo kugcine sekuba khona ukukhulelwa usisi yebo so what umithisi UMAHOSHA yebo yileke engabona khona ukuthi hayi wait imithisi UMAHOSHA phela shuthi protection ayikho angithi ke kuloko kuphambilini besithi mangabe sixoxa ngakho ngimbuze lezo zinto angitshela ukuthi ngendlela akangithanda ngayo uyazivikela la akakhona akenzi isinomi kanjani la asuke ehamba khona manje angithi uyabona ukuthi lokhu kokugcina sekuzoveza ukuthi kwayikona lokhu shuthi kusho ekuqaleni bekade ngikhohlisa bekwamanga ngoba ngeke ukuthi bekade sebenzisa kubantu ade ejola nabo iprotection mase kuMAHOSHA engayisebenzisanga khona emuva beyisebenzisa kanjani. Ngicela ukubuza umnyeni wakho uhlala naye ekhaya full time noma ufika ngama weekend usebenzela kuphi? Hlala naye shuthi bese ethola umsebenzi omusha inkinga la eqala khona lapho besezofika ngama weekend usefika ngama weekend so during the week be busy tag shuthi nje isikhathi sakhe leso bekuyisikhathi sokuthi abone ezinye izinto mhlambe kushuthi ngaleso sikhathi ngingekho mhlambe into esegazini ngengiqamba manje ngithi mhlambe ngoba waye esekude ngicabanga ukuthi into ayikuyena. So manje ke angi-understand kahle i-service yoMAHOSHA but ngiyacabanga ukuthi ke na ufika uthenga usula umlomo uhambe manje bona sebekhuluma nasefonini and usisi uthi ukhulelwe ingane yakhe wazi ngani ukuthi ingane yakhe le cause lo uMAHOSHA phela ngicabanga ukuthi mhlambe ngalesikhathi behlangana mhlambe kwaba khona i-connection because mhlambe kwa develop uthando ngicabanga ngendlela engibona ngayo because ngeke uzulithole lonke iqiniso yabazi nawo ukuthi mangabe sebebanjiwe umuntu uvesane yebo ambambatha akhulume okunye akusefe engakusho lokho abona ngoba usuke sayitshela ukuthi wenzela ukuthi izinto ziqhubeke zibe right. So manje wayithatha ke le case le wawuyobeka emndenini ukuthi nanga umnyeni usethana noMAHOSHA akathandani nje naye kuphela kodwa futhi umnithisile. Yebo. Wathini umndeni phela uzohlukana phakathi baba khona basecaleni lakho kube kodwa nje umamezala kakhulu iyona into eyangenza ukuthi ngibone ukuthi hayi ngcono vele ngihoqe ngoba uma ngabe unganayo isupport kahle umamezala ngithi umuntu oseduze kwakho yena umuntu okufanele ukhale kuyena yena umuntu okufanele ubike kuyena mhlambe kwesinye isikhathi kube uyena okwazi ukuthi aqoqe ingane yakhe uma ekhombisa ukuthi yena usupport ingane yakhe isemaphutheni kusho ukuthi noma ngabe yini esazokwenzakala ngokulandelayo vele wena usazohlala nje uwedwa awukwazi ukuthatha uma wakho ngithi uzomfaka kakhulu endabeni zasemzini wakho kushuthi uma wakho usumthole la phambili so kungenzeka ukuthi ke na umamezala umsupporta ngoba vele into ayijwayele la ngithi uthe uthandana nomuntu vele oshadile useyaziwa so kungenzeka ukuthi vele lento lena akakubona uhuha wayo ngenxa yokuthi hayibo bathi
Ukhulelisa umuntu akuyona indaba enkulu leyo. Nanokuthi mhlawumbe oma bethu banayo lento leyo ukuthi izinto ebebey'bekezelela bona ezinye kuhamba kushintsha isikhathi. Khona izinto ezingasafithi empilweni lesuke sesikuyona ngoba mawuthi wena ekuqaleni bekungayona i-case ukuthi umuntu ushaya umkakhe mhlampe bekukhuza nje ngaleyo ndlela kuphelele ekhaya. Manje nje mangabe nezifo beyingekho. Yebo bekungekho zifo nje kwamukela ukuthi indoda vele inomqalo omkhulu basho kanjalo. So manje yena izinto akayibekezeleli mina kungenzeka ukuthi mina nami nginama principles ami empilweni ukuthi ngayitshela ukuthi ngingawuhlalela u1 no2 lokho ilokho engeke ngikwazi ukubekezelela ngoba ngeke phela ukuthi empilweni uzothi uzobekezelela yonke into. So wathini Umyeni usumconfronta ukuthi hayibo baba umithisa umahosha umuntu osebenzisa igugu yakhe ukuze athole imali wena uyahamba uyomithisa kube yiphutha phela kuhlezi nje kuzoba yiphutha hayi nje ngilingekile. Ulingekile? Ngilingekile nje kufanele umxolele phela wena ngoba umuntu wesifazane kuthiwa uhlezi kufanele exolele. So isithini isinqumo sakho wathi uzomthatha lo mahosha bonkosikazi or athathe ingane? Ucela ukuthatha ingane. Wathi ucela ikhuliso wena? Yebo. Yena beqhubeke ehosha. Angeke sahosha phela usezwa ngithi mangabe sebanjiwe umuntu into isuke sizophela esethi ngeke isaphinda ihlezi ngeke isaphinda. Okay, so ukumbamba kwakho ukuphela kwayo uzothi phela iphelile yena mina nami ngomqondo wami ukuthi angizona isilima ngimdala ngiyabona phela kusuka ezintweni kancane zenzeka ukuthi okay shothi vela ayikho into ezoshintsha la. Okay, so manje ke wamhlalisa phansi ubaba wamtshela ukuthi uyashiya? Ngamtshela. Sathini izathu? Ngamtshela ukuthi ngiyabona ukuthi kwamina ngiphephile la ngendlela ayiphethe ngayo. Usuke wayo uyo-check i-status sakho? Shuthi vele ngenhlanhla nga-check qala ngabona ukuthi ngisa-right ila engathatha khona isinqumo sokuthi angiphume la ngiphila. Awuphuma uphile ngoba vele ngesikhathi sengibonile ukuthi akuhambi kahle kwasekuqaleni isikhathi esiningi vele kwasingase ngikhethe nginakho ukuthi thina asivikele thina ngoba angithembi. Noma ecomplain aye phela ukuthi kanjani ngoba umuntu mangabe wazi ukuthi mawumfazi wakhe nje yonke into kufanele kwenzeke le ethando uyena. So wabuyelela ekhaya noma wathola indawo yakho? Ngathola indawo yami. Ingane ihlala kuwena noma ihlala kagogo? Ihlala kumina. Why wena ungayishiya ngakagogo njengoma wakho? Hayi ngiyathanda ukuthi abantu abami bakhule eduze kwami ngingafani nami mina abazali bami engikhule nginganayo ibond nabo ngoba mangabe kufanele mhlambe ngingathi ngichaze kakhulu ngiqala ukubafunda ukubazise ngimdala ikakhulukazi uma wami anginayo ibond naye umuntu uma kufanele ngikhulume ngoma wami ngikhuluma ngogogo wami. Okay, so ubaba unayo relationship nengane? Uyayithanda ingane kodwa ke phela ngoba uganiwe futhi isikhathi esiningi. Useganiwe futhi? Ubaba kwahamba wathola omunye umama washada naye wadivorsa wathola omunye kokhona. Ngisho ubaba wasekhaya? Hayi ubaba wengane hayi unayo ubaba wengane i-relationship nengane uyayibona. Useganile? Hayi akakaganwa ke bengithi usho ubaba wami. Ngisho ubaba useganile. Wena ke ngaseqhamuka omunye ethi hayibo yokazi ngiyayiphekela ngilala ngedwa. Angazi kungaba isimo mhlambe ngaba ukuthi ungididise ngani kodwa nje ngisa-right. Usa-right awucabanga ukuphindela emuva? Hayi emuva cha akuhlehlwa. Ubaba wasekhaya ngasaxolise? Hayi axolise bakithi azayinikele naNkulunkulu athi nje yobe. Okusalayo nje umuntu akashintsha ngicabanga ukuthi amabalengwa ayashintsha.
Cabanga ukuthi le ngwe ngiyishintsha. Ngeke izishintshe. Yohlezi nje. Yohlezi njalo. Mangabe kwangihlula ekuqaleni kwakufanele ngihlale ekuqaleni ngithi ngizophilela kona. Shuthi ngoba kwangihlula vele kwangihlula ngeke kusashintsha. Angeke uze kushintshe akulula. Awusho-ke ekhaya-ke angisasho-ke manje ukuthi advisor or ungathini kumuntu wesifazane. Uthini kumuntu wesilisa obhizi othenga umahosha kodwa eshadile. Uthini kuyena ohleli lapha ekhaya obukayo uthi right now yimina lo yimina engithenga umahosha. Uthini umuntu wesilisa othenga umahosha kodwa uthola ukuthi kena we-committed relationship or ushadile. Into engicabangayo mhlambe eyenza lokho ukuthi kuze kufike lapho ekuthenini abantu begcina bephumela ngaphandle beyothenga. Ngicabanga ukuthi mhlambe siyasaba ukuxoxa. Okokuqala nje mangabe usemshadweni kufanele ukuthi kube unomngani wakho. So makuwumngani wakho kulula ukukhuluma ngayo yonke into. Okokuqala nje ucansi liyaxoxa. Alube semlonyeni ngoba ngalesikhathi kushuthi khona lento le ongeke ukwazi ukisho kumina ocabanga ukuthi uzofika uyithole lapha kalula ngoba mhlambe asondeleni ngaleyo ndlela ukuthi sixoxe kanti mangabe nikhuluma into uyazi umuntu ukuthi uthokoziswa yini ikuphi la akathinti yebo ikuphi la athinteka khona kalula yini into ayithandayo yini into angayithandi wayilona ucathi ngoba asifani nemizimba yethu ayifani so ngenzeka ukuthi ejabulisa mhlawumbe umuntu engangisuka kuyena esenginaye ngeke izimjabulise yena naye unendawo yakhe la akathintwa khona azizwe manje mani ngayixoxi leyo nto vele ngeke kuze kube mnandi. So singasho ukuthi mhlawumbe umyeni wakho ayikinki because umahosha phela ngiyazwa ukuthi abashaza zonke izitayela khona lezi izitayela ayibuka ukuthi angithi lezo ngimcela umama sekhaya ngithi lezo izitayela ke shuthi abasuke beyoyifuna esaba ukuthi akuxoxe nawe ukuthi akucela ukuthi wenze leyo nto mhlambe unqabe kokungcono gcine selahlelo umndeni. Yebo shuthi bese mhlambe nalo locansi ke lisuke selingasekho right ke mhlambe seluduma selingase namdlandla shuthi bese bona ukuthi hayi awuthi ayolithola kwenye indawo la azofika khona alawulwe imali yakhe. Hayi nayizwela ke babukele emakhaya akukhulunyweni bakithi nezinto esingekho comfortable akukhulunyweni uthi udadewethu lana ke na khulumani ngocansi khulumani ngezinto enizifunayo ngoba uyabuka ukuthi shuthi khona lento ayeyifuna kodwa engakwazi ukuthi akhulume ngayo naye. So mawukhona lento oyifunayo khuluma nopartner wakho mtshela ukuthi athina ama desires akho mtshela ukuthi wena ufunani ngathola ungamangala ungayithosa umangala nje ukuthi naye ucabanga the same thing but akazi ukuthi uzok-approacha kanjani. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya ukuthi nibe nathi namhlanje kwisiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Sinithanda kakhulu Blaqlife TV ngulungista ngithi nisale kahle. It's the Blaqlife TV.